Ayikho into eyingozi enganeni yomfana edlula ukuthi zithi izinto zihamba kahle, mhlawumbe sithola umsebenzi, mhlawumbe sifisa ukuganwa, mhlawumbe nje izinto zayihamba kahle. Ayikho into esiyibulala izingane zabafana kabuhlungu okudlula lengizoyisho. Yabona, uthola ukuthi izinto zengane yomfana zihamba kahle, bese yafika ubaba wayo athi hayi ke mfana wami, izinto zihamba kahle, into zakho zonke uzenzela le kini. Kanti ubaba uyazi ukuthi kunamacala angawalungisanga, mhlawumbe bese sebenzisa amandla akhe ukuthi ayicindezele. Ngisho imimqueshina asebenzisa amandla ukuthi umzali ukuthi ayicindezele, asebenzisa amandla okuba umzali ukuthi enze intando yakhe ubaba le ephambene nokulunga, le ephambene neqiniso. Ziphelile ingane, ziphelile ingane, senginothisile into ngayibona. Ziphelile ingane zabafana. Thola ukuthi yathi ingane yomfana ithola umsebenzi, yagijima yayobika yatshela abazali bayo, ngithola umsebenzi manje ngiyafisa ukuthi ngiye ngibonge. Afika ubaba athi ake kulungile mntwana, mayikho inkinga phela, yonke into oyenzayo uzoyenzela kini, wona wakasibani bani wena. Ihamba ingane yobonga umsebenzi kubo kababa uphela umsebenzi. Mhlawumbe unokuthi uphele umsebenzi ubheda yonke into. Iphelile ingane. Omunye nangu la usefisa ukuthi agane. Baba ngenze njani abakhongi bazophuma kuphi komalume noma la ekhaya, athi baba la ekhaya. Kodwa baba ebelazi kahle iqiniso baba. Ziphelile ingane zabafana, ziphelile lento engishoyo. Nani nigade enzalo lokomalu, ziphelile ingane zabafana. Ingane bakhipha abakhongi, ibakhiphele kubo uma nengapheli ngisho isonto, uma nidlule emhlabeni. Ngikhuluma ngento engibonile. Ngikhuluma ngento engibonile. Uma nidlula nabantu abasemgodini namhlanje, abasemathuneni ngayo lento le. Ingane yayinethemba lalela umzali, ithenza okulungile, ithenza ukushiya umzali uyohleze neqiniso, kanti ubaba ephambanisa nokulunga. Ziphelile ingane. Ezinye zaphisanyelwa yimiqondo, iyo lento le. Bo baba, ningami eqinisweni, musani ukuma phezulu kweqiniso ukuthi nifeze izintando zenu ngoba niyayibulala izingane zenu ngalokho. Baba ima eqinisweni, even if it means ukuthi iqiniso alihambiselani nawe, kodwa ima eqinisweni, kuzoba kuhle kuwena, kuphinde kube kuhle nasenganeni, kuphinde kube kuhle nakubo nakomalume la ezalwa khona. Ima eqinisweni baba. Ziphelile izingane. Yakhumbula nje enye insizwa yayichaza lento, ichaza yona lento lethi zathi into zami seyihamba kahle, imali ithi baba la kumina, into zami zokugqoka ngangigqoka izinto zaphesheya, umuzi wami owulapha le koSandton eduze kwezikhulu ezithize ngeke ngize ngizisho, ibala nje konke okuhle. Ithi into eyona ngayo yathi sijabulile, wafika uyise ubaba wayo wathi kuzomela ukuthi uyobonga ukuthi kuhamba kahle. Ngibonge kuphi baba na? Ubonge kini phela wona okasibani bani phela wena. Yahamba yayobonga, ithi zabheda lapha izinto. Ithi kwala ngisho sengicela intathelo skills zakhuleka zabheda. Ziphelile izingane zabafana oyise beyidukisa, belazi iqiniso. Bo baba siyacela ukuthi nime eqinisweni. Omunye uthola ukuthi izothi ingane imifuna ukuganwa, if ukuthi ime eqinisweni lo ngane ngokuthi izinto kumele ukuthi izenzelwe komalume bese yayiduba, bese eyaduba athi ake ngeke ngibandakanye nento yakho ngoba unokhethi komalume la kini. I-wrong leyo nto leyo. Bo baba siyacela ukuthi nime eqinisweni ngoba lento ibulala izingane. Uma ingane yakho isithula usuke usukhala kodwa ubukade ulazi iqiniso, wakhetha ukuthi unyathele. Siyacela bo baba nime eqinisweni, niyalazi iqiniso, nanivele nilazi vele. Musu kwenza into ezovuna wena, ezojabulisa wena, as the expense of ukuthi unyathele iqiniso leli elizokunika inkinga kusasa. Siyabonga.